Idamala Papa. Ekama liga We exalt your name. Ekama liga We exalt your name, Lord. Ekama liga We exalt your name, Lord. Ekama liga Ekama liga Says God. Ilamata libra doka teata mala. We glorify your name, Lord. Hala papa papa zata kapala hatala. Hala papa papa zata kataya. Papa papa zata kalamanta. Ilabala kadea mante. Ilababa saya. Hala papa zata kataya. Seskona moyo wa manda Seskona moyo ingwana ilo posa de besatala ila posa hido tapela posa talite la mande tapela te kopena sale Seskona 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 Hitapo Shatela Shadabela Kadea Seskona moya oyingcwele moya wamandla moya wavusa uJesu kwabafile moya wehla ngosuku lePentecost elithi izwi lakho thari until you are injured with power Seskona moya oyingcwele thatha indawo yakho thulisa lonke uhlobo lamathimoni thulisa lonke uhlobo lemimoya egameni likaJesu waseNazaretha hala phasatha khobenala phatha phoshatheli phashathe yatha bayethe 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 izwi laphakathe bayethe itshala khumpi langabiwa ngabakhi manje seliyinhloko ilapho shathela. Have your way, Spirit of the living God. Ilamante liyakande hatabo shate kabenate alama shanta lita kobena shahila. In Jesus' mighty name we have prayed. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Oh, la Messiah. Oh, Jesus. Funa hallelujah wakho anqamule something phezulu emkhathini ongena nestress isikhithike ongena phethe ikhanda sale phansi ongena gula vela phile ngoba just umemeze wathi hallelujah. Amathimoni atshelane wodwa ukuthi eish babuyile. In the name of Jesus. Besithi bahambile babuyile. Oh, Jesus. Kanti vele sesikhona. Hallelujah. Nikhona bazalwana. Amathimoni ona azama ukuvala kodwa sesikhona. Nabantu bayazama ukuvala kodwa sesikhona. In the name of Jesus. Sesikhona. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes.
Ngiyabingelela kanjalo bazalwane egameni lika singathi igozololo kancane. In Jesus mighty name. Thank you, Lord. Angiqale nje ngokubingelela bonke abazalwane abakhona endlini, abantu abasha, intombi, insizwa, Sunday school, ogogo, omkhulu, mama, obaba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bingelela i-fivefold ministry yonke abafundisi abakhona engibabonayo besinabo even the previous revival. Sanibonani bafowethu. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Lord Jesus. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwala wasipha amandla ukuthi siphinde sibuye. Nikhona bangcwele into esizelelana nje kwenemphefumulo. Hallelujah. Lokho amapolitiki asikho involved lapho. Lord Jesus. Sizele imphefumulo. Nikhona bazalwane. Sizele nje imphefumulo. Okuningi asikho kikho. Nikhona bangcwele. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu osinikeza ithuba ukuthi siphinde sibuye sibe nechance ukuza kule ndawo. Witbank nisiphethe kahle kakhulu. Besithi masikwezinye indawo sikhumbule Witbank. Lord Jesus. Hallelujah. Ithi bahle abazalwane kodwa eWitbank akufani nala laba seWitbank yabona bancane. Sabona ukuthi no asenze round 2 kuze bathi estradini babheme bakholwe baneliseke bangasabuye Witbank. Nikhona bancane. Sesikhona ke bazalwane bami phakathi kwethu ukhona ubaba wami, my spiritual father. Indoda kaNkulunkulu yaziwa izwe lonke, the father in the land. To me he has become a biological father even. Nikhona bancane. Yes, ngithandaza naye, ngiyafunda kuye. Ngihlala phansi kwephiko lakhe, ungifundisa indlela zikaNkulunkulu nokuthi kuphilwa kanjani noNkulunkulu. Nikhona bancane. Siyabonga Bishop ukuba khona kwakho. Siyazi ukuthi esikhathini esiningi you are always in demand, abantu bakufuna le. But every time thina singabantwana bakho masithi vela ngapha kuma wonke ama programs uzozosilekelela. Nikhona bangcwele. Ngifuna ukuthi nje ngiyakuthanda. Manje lo ngiyakuthanda ophuma emntwini wesilisa amuze uphuma nzima kanje. Amano uphumela ngophume. Uphuma nzima thina abantu besilisa sijwayelanga ukutshela umuntu ukuthi ngiyakuthanda. Utshela omunye umuntu wesilisa ukuthi kuba nzima la. Ngoba ngathi kunezambane ehlelela. Nikhona abazalwane. Kuba nzima even ukutshela umzali wakho. Asisijwayezeni bantu abasha ukutshela abazali bethu ukuthi siyabathanda. Ngoba ngelinye ilanga uyohalela ukumtshela ukuthi uyamthanda kanti akasekho. So as long as asaphila, honor your parent, tell your mother, tell your father you love them. Njengathi my father has never said to me I love you. Never. Waze washona. Not because beka umuntu omubi, because umuntu wakudala abantu babo 1945 indaba zamathando makabeka ipapa nenyama phambi kwakho nalo uthando. Yilo uthando silibona kanje uthando lomzali. Nikhona abazalwane. Kodwa manje at this age ngiyafisa ngathi wabona ngathi ngiyakuthanda mfana wami. Nami ngathi kuye ngiyakuthanda. Baba ngalawo mazwi ngiyakuthanda kakhulu. I appreciate you, I honor you, I respect you. I think about you kuma plans wami wokusasa. I think about you masimisa imvuselelo, I consult. Ne support yakho has been overwhelming since siqalile ukufatherishwa nguwe. So ukhona phakathi kwethu imvuselelo nami nginalo ivesinyana elincane ngazivulela yona. Kodwa uNkulunkulu ubekile inhliziyo nami ukuthi imvuselelo zethu zivulwe uwe. Sibonga ukuthi you honor that, you come and you minister your heart to the people of God. Namhlanje esumoya engcwele akuleader, come and minister to his people. Siyakuthanda, siyakuhlonipha kakhulu, siyakwazisa, sibonga konke osenzela kona abantu abangakuboni behind the scenes, the support. Kwesinye isikhathi impilo mayihlangahlangana ngiyahamba ngihlale kakhe iviki lonke ngiphumule kamnandi. Ngihlale naye ngihambe naye ngathi umngane, but we know ukuthi uNkulunkulu wenzeni empilweni yakho ezweni lakithi nangaphandle. We reference you, we respect you even if friendly ngalendlela friendly ngakhona. We still know ukuthi you are not one of us. uNkulunkulu unesandla sakhe phezulu kwempilo yakho. Amen. Asiphakameni sonke bangcwele, sishaya izandla, sishaya amakhwela.
abakwazi awuzingani lezo zandla awuzingani lezo zandla our father the bishop shaya izandla zakho Thank you, Jesus. And that is the reason I sing and I shout for Jesus. And that is the reason. And that is the reason. Ake sihlabelele sonke ebukhoneni beNkosi. I sing. And that is the reason. And that is the reason I sing and I shout for Jesus. And that is the reason. And that is the reason I sing it for Jesus. And that is the reason. And that is the reason I sing and I shout for Jesus. And that is the reason. And that is the Shadabadakasa. I sing and I shout for Jesus. And that is the reason. And that is the I see and I shout, oh Jesus, and oh Jesus, and that is the reason, and that is I see. The reason, and that is I sing, and I for Jesus came and lifted me, and that is the reason, and that is I say for Jesus, for Jesus.
and lift it. Ake sishaye izandla simbonge baba wethu akekho njengawe akekho ongalinganiswa nawe from everlasting to everlasting ungcwele uyaphakeme akekho ongalinganiswa nawe umuhle uyakhazimula umuhle uyakhazimula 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 ngegama likaJesu igama linamandla ripoposa yadaba libradosi katapaya ngegama likaJesu siyabonga ngenkazimulo yakho siyabonga ngamandla akho siyabonga ngobungcwele bakho siyabonga yadadabakasi ripoposa dadasi hurabashandele muzika glokoroboshandabai. Oh hallelujah. Ake sishaye ihlombe kakhulu simbabaze simduse uyahalalela uyahalalela hallelujah. Hallelujah. We may be seated. Okapoyata lebroko shatama mumoko poposi. Hallelujah. Hosanna! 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 Undabokopoya tatasaya. Robosaya. Hosanna to the highest. Hosanna. Sing Hosanna. Inamo kopoposayada to the highest. Libradasi katapa. Hosanna, Hosanna.
Singosana. Oh. To the highest. Oh. Oh, Yabada Bakasaya. Singosana. Oh. Hosanna to the highest. Oh, Jesus. Hallelujah. incwadi kaLuke chapter 10. Luke chapter 10. Kodwa moya ingcwele. Kodwa moya ingcwele. Moya ingcwele. To the highest. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele. Hosanna to the highest. Hooya poya taba. Hosanna. Siqala kuverse number 25 ukufunda singahlala phansi kancane. Beka kwase uverse number 25, Luke 10 verse number 25. Beka kwase kusukuma isazimthetho esithile samlinga sathi mfundisi ngiza kwenze njani ukuba ngidle ifa lokuphila okuphakade na. Wathi kuso kulotshiwe emthethweni ufunda kanjani. Saphendula sathi uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangawo wonke amandla akho nangayo yonke ingqondo yakho nomakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Wayesethi kuso uphendule kahle yenza lokho uzophila. Kepha sona sithanda ukuzithetha sathi kuJesu umakhelwane wami ngubani na. uJesu waphendula wathi umuntu othile wehla eJerusalema eya eJericho watheleka phakathi kwezigcwelegcwele zamhlubula izingubo zamshaya zamuka zimshiya umndondo nje. Waqhabuka kwehla umpristi othile ngaleyo ndlela wathi embona wamgwemela. Kanjalo nomLevi efika kuleyo ndawo embona wamgwemela. Kepha umSamariya othile wayesendleleni wafika kuye wathi ukuba ambone wamhawukela. Waya kuye wambopha amanxeba akhe ewathela
kepha umSamaria othile wayesendleleni wafika kuye wathi ukuba ambone wamhawukela waya kuye wambopha amanxeba akhe ewathela ngamafutha newayini wamkhwelisa esilwaneni sakhe wamusa endlini yezihambi wamgcina kangomuso wakhipha odanariyo ababili wabanika umninindlu wathi kuye mgcine nalokho okwelekelayo ngiyakubuyisela kuwe ekubuyeni kwami ngumuphi ngokubona kwakho kulaba abathathu owaba ngumakhelwane wakhe owaye theleka phakathi kwezicwelecwele na sathi ilowo owamenzela isihawu uJesu wathi kuye kuso hamba wenze njalo nawe ngithanda ngifunde yonke so that sikwazi ukuyiqonda kahle namhlanje na ebusuku ngoba angizukuthatha isikhathi eside kodwa udaba engifisa ukukhuluma ngalo namhlanje na ukusuka kuverse number 30 kuze kuyofika kuverse number 37 angibingelele inceke kaNkulunkulu umvangeli obizwe uNkulunkulu in such a time as this ukuba kulandwe imphefumulo lapho indaba yemphefumulo ingaseyona into esesitayeleni kukithi thina abafundisi ikakhulukazi sibheka nje izinto eziseceleni kakhulu kodwa iso likaNkulunkulu libheke imphefumulo siyambonga uNkulunkulu ngempilo yakho sibingelela kanye neteam yakho yonke osebenza kanye nayo siyakubona ukuhlupheka kwakho nokulangazelela kwenu kwemphefumulo and kuyisibusiso ukubona abantu abasebasha uNkulunkulu ebavusa ebasebenzisa bingelele bonke abafundisi ngisanda kubuya ngapha kaXhosa abafundisi balesixeko amen so isixeko ke yidolobha bazalwane so sibingelele bonke abafundisi abakhona kuleli dolobha nezinceku zikaNkulunkulu nabazalwane bonke abakhona sinibingelele ngegama lenkosi yethu Kristu Jesu amen ngifisa namhlanje ukukhuluma ngesihloko esithi ingozi yokwehla ingozi yokuthatha indlela eyehlayo mfundisi uMboyana good to see you ingozi yokuthatha indlela eyehlayo la khona uJesu wayekade phakathi kwabazalwane efundisa ngemfundiso eziningi ezihlukeneyo uzobona ukuthi wayekade ekhuluma lapha ku chapter number 10 from verse number 1 ekhuluma nabafundi la khona elithi izwi lenkosi wababiza wabathuma uzobona ukuthi kwangabantu laba abangamashumi ayisikhombisa wabathumela imizi ngemizi sent 70 disciples kahle hle bazalwane uma sizobheka indaba kaJesu abanye bazi nje bagcine ekutheni uJesu wayenabafundi abawu12 kanti laba abawu12 kwaku abapostoli labo abanikeza isipho sobupostoli isiphi isipho sobupostoli na isipho sobupostoli isipho sokuhamba uqala amabandla la amabandla engekho khona ukwazi ukukhulisa usidisciplishe abazalwane ukuze bafike kwi-level wena okuyo so umpostoli ke umuntu onjalo but makuchazwa ukuthi
leli gama lithi apostle lisho the one who has seen the Lord, oyibonile inkosi. But more than that, akagcinanga nje ngokuyibona inkosi, lithi izwi lenkosi oyizwile ikhuluma imbiza imthuma. Amanye amagama umpostoli obonene nenkosi. Number 2, who is sent by the Lord himself. So ke wayinabapostoli about 12 kodwa wayinabafundi about 70. Uzobona ke la ukuthi wabathuma imizi ngemizi wathi hambani nifike nithi nje umbuso wezulu usufikile. Leyo message ayibanikeze yona ukuthi abangene umuzi nomuzi behambe bethi nje umbuso wezulu ususondele. But ziningi izinto ayezifundisa kulesi sikhathi. Ukhona la khona asola khona from verse number 13 la asola khona abantu ngokungaphenduki belizwa izwi likaNkulunkulu every day bemlalela uNkulunkulu kodwa bengaphenduki. Kanti yini ukuphenduka? Ukuphenduka kusho ukuthi kade ubhekele ekubhujisweni, uhamba phansi kwengozi, phansi kolaka lukaNkulunkulu, kumenyezo kuthiwa khona isiphambano sikaKristu Jesu, kukhona owalenga esiphambanweni. Phenduka ezindleleni zakho bese uyaphenduka bese uqala uhambo olusha, uhambo lokuhamba noNkulunkulu, uhambo lwasebungcweleni, uhambo lokuhlukana nezono, uhambo lokuzisandla sikaNkulunkulu every day siphezulu kwempilo yakho. So ukuphenduka kusho ukuphenduka ezintweni ezimbi okade uzenza bese uqala izinto ezithokozisa uNkulunkulu usekhona la emhlabeni. So uJesu ke wafika la khona ekhuluma kule imizi efana nemizi yaseBethsaida, imizi yaseTyre naseSidoni, la khona owayefike khona washumayela ivangeli kodwa kwangaphenduka nangoyedwa. Uzothola uma ufunda kulesi yasahluko lithi iBhayibheli uJesu wafika khona washumayela, akukho noyedwa owaphendukayo ngenxa yokuthi akukho noyedwa owakholwayo ngenxa yokuthi babengafuni ukuphenduka. Ike ingithokozise nje kancane leyana mvangeli ukuthi kukhona la uJesu akashumayela khona kwangaphenduka umuntu kodwa inkinga yayingekho kuJesu, inkinga yayikubantu abangakholwa. Ngoba ukungakholwa kungakwenza uhlale nesixazululi kodwa wena ubucwile enkingeni. Ungakholwa kungakwenza uhlale nosizo lungakusizi. Ungakholwa kungakwenza wenze sengathi awuboni kanti uyabona. Ungakholwa kungakwenza uhlale esontweni wazi ukuthi umfundisi uthwele kodwa uhlalele nje ukuthi hayi ngoba yisonto. Ungakholwa kungakufaka ezintweni okade ungakazi ucabanga ukuthi ungazenza. Ungakholwa inkosi uJesu lithi iBhayibheli wayigxeka lamazwe lamadolobha oSidoni noTyre la kwakushumayela khona ivangeli. Lithi iBhayibheli waphilisa abagulayo ngoba imangaliso nazo bazalwane azibaphendula abantu. In fact izimangaliso zenza abantu bangakhule kumazini kodwa bakhule kulandeleni umuntu ngoba enza izimangaliso.
mhlambe uma ngingakubuza nje ukuthi bangaka izingaki imangaliso noma inkonzo sokwafika kuyo kwenziwa imangaliso kodwa kuze kube namhlanje uselokhu unjengoba unjena uzibonile imangalisa isindisa umuntu kodwa ukukholwa inkosi uJesu bese uyasindiswa. Glory to Jesus. Hallelujah. But uma ufika laphayana ku verse number 30 ku verse number 25 lithi iBhayibheli kwezi sazi umthetho uJesu salokhu eshumayela safike sambuza ukuthi ngingenza njani ukuze ngidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Yini into okufanele ngiyenze? Yini into okufanele ngiyenze? Mhlawumbe bakhona naphakathi kwethu abazibuza lo mbuzo, yini okufanele ngiyenze ukuze ngingene embusweni kaNkulunkulu? Wayesethi kuJesu ngoba lithi iBhayibheli wayembuza hayi ngoba efuna ukwazi kodwa wayembuza ngoba emlinga. Nesekhona bazalwane lithi ke iBhayibheli wathi uJesu uma embona ukuthi sazi umthetho lesi futhi sizongilinga lesi sazi umthetho wayesethi uJesu wena uyawazi nje umthetho ufunda kanjani? Ufunda kanjani? Ngoba umuntu uma efuna ukukulinga ukubuza nezinto azaziyo. Uyabona ke abantu abaFarisi abantu abenza abafuna ukuvele ulwazi lwabo nokuthi bona baphakeme kangakanani nezikhundla zabo kanye nazo zonke izinto abanazo bahambe bebuza umbuzo ukuthi ngingenza kanjani ngingenza ebe azi ukuthi kodwa ngashumayela bazalwane isikhashana lithi iBhayibheli wasethi uJesu wena ngoba uyisazi umthetho ufunda kanjani wayesethi hayi umthetho ungitshelile ukuthi woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho umkhonze yena ngengqondo yakho yonke ngamandla akho onke lithi iBhayibheli bese uthanda nomakhelwane wakho wayesethi uJesu kuye hamba ke wenze lokho bese uyaphila hamba wenze lokho nje namathela kulokho bese uyaphila wayesethi hayi ngikwenze impilo yami yonke all my life I've been doing this lithi iBhayibheli wayesethi uJesu ke kuye wayesethi kuyoba ubani umakhelwane wami. Now lithi iBhayibheli wayeselanda le ndaba ke uJesu wathi kwakukhona indoda eyasuka eJerusalem yehlela eJericho kodwa kulendlela isisukile eJerusalem ingakafiki eJericho yawela ezandleni zegebengu. Bese kubalwa izinto ezintathu noma eziwu4 izigebengu ezamenza yona kodwa nikhona bazalwane ukhona uamen emalahleni kuthiwa number 1 zamhlubula ingubo ayigqokileyo, number 2 zamshaya, number 3 lithi iBhayibheli zamshaya zamshiya umndondo nje half dead. Lisho njalo lesingesi lithi he was half dead. Lisekhona bazalwane. So now usuyabona ke manje ukuthi kunengozi ukusuka eJerusalem endaweni ephakeme wehlele eJericho endaweni yobubi namandla obumnyama. Can I preach? Can I preach as I feel? So now ngengathi ngistadisha leli gama elithi Jerusalem. Leli gama elithi Jerusalem lisho umuzi wokuthula. In other words, indawo ephezulu kodwa indawo yepeace. But more than that, kuthiwa idolobha lobukhona bukaNkulunkulu. Indawo yobukhona bukaNkulunkulu. Indawo idolobha uNkulunkulu azikhethe
lona ukuthi iyakuba umuzi wakhe lo. Ingakho noma ekhuluma ezulwini ukhuluma ngeJerusalema elisha. Kusengazathi lo muzi weJerusalema njengoba ukhona emhlabeni uyisibambiso somuzi weJerusalema okhona ezulwini. Kodwa nikhona bazalwane. So now nangu lo baba lona uthatha isinqumo esiphawu ngempilweni yakhe sokusuka la kukhona ukuthula, sokusuka ebukhoneni bukaNkulunkulu, sokusuka endaweni yamandla, sokusuka endaweni yesixazululo, sokusuka endaweni yokuphila, sokusuka endaweni yesibusiso, sokusuka endaweni yemangaliso. Wathatha isinqumo sokusuka endaweni ephakemeyo eJerusalema aye eJericho. The last I saw le ndawo okuthiwa yiJericho, indawo la khona idolobha lokuqala ngesikhathi abantwana bakaIsrael beqhamuka eGibhithe elalimi phambi kwabo. Glory to Jesus. Idolobha lokuqala elalimi phambi kwabo. Lithi iBhayibheli lalinezindonga ezinkulu. Lithi iBhayibheli kwakukhona ama-giant ngaphakathi eJericho. Kodwa uNkulunkulu ongena ndaba nama-giant. Kodwa uNkulunkulu ongena ndaba nazo zonke izinto ezimi phambi kwabantu. Kwathi angiprofethe namhlanje anginandaba uthi ama-giant ami phambi kwakho angakanani. Anginandaba ukuthi idolobha nezindonga ezimi phambi kwakho zingakanani. But ukhona onamandla kunama-giant. Hallelujah. iBhayibheli lithi kwathi kunjalo a fortified city with big walls and giants in the inside. Wathi uNkulunkulu anizukubathinta ngezandla zenu, anizukulwa, anizukungcolisa imikhonto yenu, anizukungcolisa ibhamu zenu. Kodwa mina ezulwini ngizokwehlisa amandla endumiso. Jesus, hallelujah. The power of worship. Hallelujah. Bakhona kodwa abadumisi namhlanje. Jesus. Ebusuku bakhona yini abantu abakwaziyo ukuthi in the midst of turmoil bezwakala bethi Hosanna to the heart. Izulu ngizwa ama-giant ewa, ngizwa indonga zeJericho ziwa. Hallelujah. Oh yabakasi lokorobo shanta. Egama lika Jesu. Kukhona amandla namhlanje la etendeni. Jesus. Khona amandla la etendeni. Anginandaba ukuthi zingakanani. Bangakanani oGoliath abaphambi kwakho. Kodwa namhlanje ebusuku oGoliath bayawa. Egama lika Jesu. Lethi iBhayibheli uNkulunkulu waqhamuka nesizwe sakhe wathi namhlanje ngicela nikhohlwe izikhali. Forget about the weapons. Into engifuna niyenze ngifuna nilizungeze. Oh Jesus. Nilizungeze iJericho, nilizungeze kanye ngosuku. Kuthi ngosuku lwesikhombisa bese nilizungeza kayisikhombisa. Uma ubheka lapho ku13 lo kusho ukuthi iJericho lazungezwa 13 times. Ngamanye amagama uma ubheka u13 unumber 13 inumber ye-incompleteness. Kusho ukuthi it is incomplete. Akuphelele. Nisekhona abazalwane. Uma kuwafika ku13 kukhona ivoice ethi incomplete.
kusho ukuthi bathi mabeqeda u13 kanti izulu Oh, Jesus. lizokwehla lithatha unumber 14 Hallelujah. ngoba unumber 14 inamba yokuphelela. Jesus. Hallelujah. ladilika iJericho laba umlotha lingashiswanga lishiswa indumiso. Oh, Jesus. Belokhu behamba Oh, Jesus. belokhu bedumisa Hallelujah. bejikeleza makabongwe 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 oh ma Taba Robo Shande namhlanje naziyawa indonga zeJericho akunandaba ukuthi izitha zakho singakanani kodwa izulu Hallelujah. wasuka endaweni yamandla wasuka endaweni yobungcwele wasuka endaweni yesibusiso wasuka endaweni yokunqoba waye endaweni eyanqotshwayo waye endaweni eyanqotshwayo. But you see bazalwane lento yokwehla ibhlungu kabe especially kulezi insuku esiphila kuzo kodwa nisekhona bazalwane ukhona amen wenu. Hallelujah. Ibhlungu kabi ikakhulukazi kulesikhathi esiphila kuzo ngoba wathi uma ehla lo bhuti lo wahlangana nomlevi. Umlevi abantu abakhonza full time endlini kaNkulunkulu. Labantu abahlanganise abapriesti abahlanganise abahlabeleli abahlanganise bonke abantu ushers ama deacons and elders endlini kaNkulunkulu abakhonza full time abazinikele ukuthi bakhonza full time. Kodwa wathi uma ehla wathola nabantu abakhonza full time besendleleni ehla. Into ebhlungu yikuthi endleleni eyehlayo endleleni nengozi sesithola nabantu ongafanele ngabe sibathola khona. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Nabo basendleleni eyehlayo kodwa nisekhona Oh, abazalwane. Jesus. Hayi bakhuluma ilimi besendleleni eyehlayo. Oh, Jesus. Abanye baphetha amabandla kodwa besendleleni Oh, Jesus. eyehlayo. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Jesus. Akusibo bonke abantu abashumayela uJesu abasahleze eJerusalem today. iJerusalem selisele sengazathi alisenamuntu manje. Uma kukhona isililo enginaso ukhalo ogcwele enhlizweni yami ngithi mangithi ngiyathandaza ngibone abantu begcwele endleleni behla bendleleni eyehlayo abanye nezikhundla ezinkulu emasontweni abanye bazalwane balida emakhwayeni kodwa bazitaba. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Angisazi ke manje ake ngikhulume ngisengakhuluma bazalwane Hallelujah. ngoba endleleni eyehlayo akunendaba ukuthi uculuza ugoqane kuthengwa ama CD ugoqane ungagoqana kanti usendleleni. Jesus. Eyahlayo. It's amazing ukuthi sihlatshelelwa ngabantu benuka izinto zendlela eyehlayo
sishunyayezwa ngabantu besanuka izinto zendlela eyehlayo. Kodwa ngisingakhuluma ngithini bazalwane? Sinabantu bathwala ama-positions. Uyabona bazalwane, uma ngathi ubishop noma ngabe kuthiwa upope noma ngabe uba ma ungasindiswanga usendleleni Eyehlayo. Oh Jesus. wahlangana nomlevi endleleni eyehlayo. Yabona ke mawuhlangana nomlevi akakasharishe ebukhoneni benkosi mawuhlangana naye endleleni eyehlayo. Sikhuluma ngama-ushers la, sikhuluma ngabahlabelelayo, sikhuluma ngabahlabelelayo. Bangasho bashaya uthini nini bawushaye endleleni eyehlayo. Oh Jesus. Because bazalwane lento yendlela eyehlayo isiwumkhuhlane omubi kubazalwane ebandleni likaJesu. Bagula bangcwele. Hallelujah. Basendleleni eyehlayo. Uma uhlangana naye endleleni eyehlayo akakasharisha akakuhlabeleleli ingoma ezobuyisa imvuselelo. Lithi iBhayibheli uyagwema. But into ebuhlungu kakhulu, lithi iBhayibheli akagcinanga ukuhlangana nomlevi. Lithi iBhayibheli waphinde wahlangana nobani bazalwane? Wahlangana nobani? Hawu kade ningekho nifundo. Waphinde wahlangana nobani? No, not umSamaria. Not umSamaria. Wahlangana nompriest. Egqoke ingubo enesikhulu esiphambano ngemuva. Athi mayihamba, wathi izone. Lesasizwe samaSamaria siqaleke kanjani? Ngiyavala njalo bantwana benkosi. Siqaleke ngokuthi uma bethunjiwe amadoda akwaJuda abeseganwa amantombazane ezizwe bese kuthi ingane ezizalwayo zingasabi amaJuda futhi zingasabi abezizwe. Sekuthiwa izingane zethu noma zingeyithi. Oh Jesus. Alright. Kodwa ngakhuluma bazalwane. So now but mabebuya nalezi ingane bangahlala nazo eJerusalem. Bangahlala nazo eGogalile la kuzalelwe khona uJesu. Bayiphushela eSamaria. Base bethi leli yizwe lamaSamaria. Izwe lezoni. Yingakho laphana sithola intombazane edlizono ngendlela ongakazi uyibone kodwa izazi ukuthi isoni. Oh Jesus. Inamadoda ayisihlanu eshade nawo. Oh naka ningizwa vela ningizwa. Ngoba uJesu bengeke athi unamadoda ebe engashadanga nawo. Yes, unamadoda ayisihlanu. Uthi kuJesu nale esithupha usazikhipha nje nayo. You still going out nisa data lemkhuba yokudata le amasonto adata nisa datana nayo lemjolo yasesondweni. Oh Jesus. Angazi noma ngashumayela Hallelujah. ngoba imjolo igcwele phakathi silokhu sithi siyadata kube konakala ingane ziyadata. Jesus. Ilokhithi angikwazi ukuthenga ingulube isesakeni. Yabona ke ubokwazi ukuthi ke uma ke wathi angikwazi ukuthenga ingulube isesakeni ubokwazi uyingulube emehlweni alobhuti. Uyingulube emehlweni alobhuti. Uyingulube emehlweni alobhuti. Uyingulube emehlweni alobhuti. Uyingulube. Hallelujah.
uyakwazi ukuthenga ingulube isesake na uyavuba usho njalo usho ngempela kodwa usho ngempela kodwa asale sesenza ke asale sesenza awusakhunyulwa uyayikhumlela. Oh yeah. Jesus. Oh yeah. Yeah. Kodwa ngashumayela namhlanje. Hallelujah. But the Bible says wahlangana nomSamaria. But you know, mawubheka iposture yomSamaria, sesiyavala manje. Iposture yomSamaria wayesuka yena ngaseJericho. Ekhuphuka eya eJerusalem. Uhlangana nalaba nje owokuqala ahlangane naye uhlangane nomlevi. Umlevi wafihla amehlo. Wahlangana nompriest wenza njani? Wafihla amehlo. Kanti uzohlangana nendoda eseyishayiwe. Lithi iBhayibheli enye izinto emnandi ngayo iposture yakhe is from down up. That's number 1. Number 2, lithi iBhayibheli ngoba indlela ekhuphukayo ayidingi amandla akho. Wakhuphuka ekhwele esilwaneni esithile. Ngoba lendlela ekhuphukayo awukwazi ukuyikhuphuka ngokwakho ukuhlakanipha nangawakho. Kodwa baphi laba bantu? Uyawadinga amandla uma ukhuphuka. Uyayidinga supernatural power, amandla angaphezu kwawakho uma ukhuphukela eJerusalem. Ngoba baseJerusalem abaphili ngawabo. Oh Jesus. Lithi iBhayibheli wehla isilwane agibele kuso. Oh Jesus. Wehla nesikhwama. Lesi sikhwama kuthiwa sasikade sinamafutha. Number 2 sinewayini. Number 3 sinemali. Ay. 3 things ezazi phakathi. Kodwa nisihambisana kanye nami. Number 1 amafutha. Number 2 wayini. Number 3 anibambile ke le mali. Ngizothandaza before ngiphume la ukuthi uNkulunkulu aniphe imali nonke. Oh Jesus. Hallelujah. That's right. Nizobona isimangaliso imali yehla everywhere. No, ngiphethe indaba ezinhla ngithi ngiphethe indaba ezinhla. Uzobona lento okuthiwa miracle money. Oh Jesus. Hayi lo msangano abathi thandaza uvula izandla. Uzobona uNkulunkulu ebhoboza evula iminyango enza izinto. Oh Jesus. Shut up higher. Oh, receive that anointing right now. Thank you Jesus. Uqobo lokuvulwa kweminyango. Thank you Jesus. Come on, sit. But lithi iBhayibheli wehla wakhipha amafutha esikhwameni. Amafutha amele uqobo. Waqoba uqobo kanti aluqali ngokuphumelelisa. Luqala ngokupholisa amanxeba. Ngoba it will be a tragedy ukuthi wena uphumelele kanti usenamanxeba. Uqobo aluqali ngokuphumelelisa umuntu, luqale luvale mfundisi wami, luvala amanxeba. Angazi ukuthi wawulinyazwe yini kodwa uqobo lukhona namhlanje ebusuku ukupholisa amanxeba. But number 2, lithi iBhayibheli wakhipha iwayini. Iwayini ke kwaIsrael akufani nalama wayina la adakanayo badakwa abantu bathuka. Laphana
indawo okushisa kuyo amanzi akhona ayababa anosawoti. So now isihlahla esimila kakhulu khona leso kuthiwa ama grapes. Ama grapes ke mawuwaxova uwakhama lamanzi akhona aphuma kuma grapes akusi juice. It's wine because it's from the vine. Abanye abantu bacabanga ukuthi uJesu waphendula amanzi wawenza iwayini lele bahambe bedakwa ngalo behambe bethi red wine, white wine, angazi yellow wine. No, uJesu akadalanga le umkhuba. uJesu wenza into abayijwayele le abavama ukuyikhama kuma grapes. And iwayini leli leqhamuka laphana kuyiwayini laziwa ngokuthi is the restorer of joy. Jesus. Hallelujah. Ingakho uma emshadweni kwakuphela iwayini kwakuyisymbolic ukuthi kulomshado sekuphele intokozo. Kodwa nikhona abazalwane. Kwakusymbolic ukuthi kulomshado sekuphele intokozo. Yini indaba ehle namafutha uzovala amanxeba. Yini indaba eze newayini uzobuyisela intokozo ehambe ngesikhathi eshaywa ehlutshulwa bemela. Hayi kodwa nisekhona ngoba enye izinto ayibuyisayo intokozo. Hayi kodwa nikhona. Jesus. Yabona mawuthole yakhe intokozo noma ngabe kuthiwe efrijini akusekho lutho. Sekukhona ipakpaka zamanzi nje odwa ubandisa amanzi kodwa uzwakala uhamba endlini uzwakala uhlabelela ingoma ukudla kungekho baze bakubuze ukuthi ujatshuliswa yini kanti wena usathokoziswa izinto eziqhamuka ngaphandle. Wena usujatshuliswa uthokoziswa izinto zangaphakathi. Hallelujah. Oh Jesus. Amelapha amanxeba ambuyisela intokozo. What a restoration. Bese lithi iBhayibheli wayesemthatha wayena ehotel. That's local church. In local church is supposed to be a heavenly hotel. Oh Jesus. La khona abantu bephathwa kahle. Bedliswa imenyu yasezulwini. Kodwa nisekhona Oh bazalwane. Jesus. So now uma lithi iBhayibheli wamusa kuyi-inn wamusa kuyi-hotel lisho ukuthi wamshiya kwi-local church. Wayese laba baphethe kwi-local church wayese bashiya nemali. Bashiya nemali. Wathi ngicela nisebenzise le mali ukuba naka. Mayisiphelile ngizothi mhla ngibuya enikhokhela. Enye izinto nje uJesu azoyenza mhla ebuya Oh Jesus. uzobe ezokhokhela thina bafowethu. Mhla ebuya ngoba uyabuya uJesu. Kangani nje ngebandla lika Jesu. Uyabuya. Abanye nababehlulwa ukushela sokuthi ngoba ingane manje omandla kaMoya Ngcwele sebajela khona la. Igebengu indlela eyehlayo endleleni eyehlayo uzohlutshulwa. Endleleni uyakhunyulwa. Aningizwanga vele. Oh Jesus. Endleleni ehlayo kuyakhunyulwana. Oh Jesus. Endleleni ehlayo. Bazana imizimba. Endleleni ehlayo. Hayi yanizwa ukuthi aningizwa vele. Oh Jesus.
ayikho into emnandi njengokuba umzalwane ongazi umzimba wamuntu. Oh, Jesus. Akho umuntu ongafakazi athi lo yababa njengoba umbone emlapha ngaphambili ngiyamazi ekhumulile. Maze engqondo. Let me close like this. Ubani ulokhuza umakhelwane wangempela. Let me tell you bazalwane, uJesu umesuka ezulwini, wasuka ezulwini, wafa esiphambanweni, wangena engcwabeni. Awunganikhumbuza iphasika manje. Jesus. Mayevuka engcwabeni kungazathi ingcwaba lakhe lali spiritual Jericho. Mayevuka wavuka ngaseyena lo owayendodana kaMaria, wavuka esegibela isilwane, Oh, Jesus. esengena endlini kuvaliwe, abafundi behleli, ezwakala efika athi ukuthula. Jesus. Kwenze njani? Usenamanye amandla aphinda ahlala phezu kwakhe ngenxa kwakasavimbeki. Oh, Jesus. Noma ungakhiya kodwa awusakwazi ukumkhiyela, ungena kuvaliwe. That's why abakholwa uye noma ngabe kuthiwa kuvaliwe kodwa bona abavalelwa. Oh, Jesus. Njengoba sikhuluma nje usendleleni lesuka eJericho eJerusalema kodwa yena uyakhuphuka. Oh, Jesus. Uzothwala bonke abashayiwe, uzothwala bonke abalinyaziwe, ukhuphuka nabo, ubagibeza esilwaneni sakhe, ukhuphuka nabo. Kodwa ke ngishumayele namhlanje nangu uJesu ehlile ezothatha omama nobaba, intombi nezinsizwa, siyesuka eJericho siye eJerusalema. Shandele bobo sayataba nangegibela isilwane sezulu. Uyabakosataba liprahayataba. Ngizwa amafutha namhlanje ebusuku epholisi ilonda. Ngizwa iwayini, intokozo ibuyela kubantu bakaNkulunkulu. Oh, Jesus. Oh, Jesus. He lifted me up from the deep. And that is the reason, and that is the reason I see Jesus came down and he lifted me up. Asimeni ngenyawo sonke. Ezomandla endoda egibele isilwane sasezulwini, noma bengayibulala kodwa ayiphelele ethuneni. Inamanye amandla asezulwini, noma bengenza ini nani bamshayele ngamashizolo kodwa simuzwe ethi kufeziwe. And ngesikhathi ethi kufeziwe lithi iBhayibheli kwaqephuka amadwala. Yini indaba wayevula indlela esuka eJericho ebheke eJerusalema, indawo yokuthuka
yokuthula, indawo yensindiso, indawo yokuphiliswa, indawo yentokozo. Jerusalem, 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 muzo khanyayo, Jerusalem, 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 wena osabamukela nalabo babekushile kuyingozi ukusuka ebukhoneni benkosi wehle izwe lizokwamukela ngeokapu, izwe lizokwamukela ngezifo, lizokwamukela ngeyibhamu izwe. But namhlanje ebusuku cela ukuthandaza nabazalwane abathi baba uzikhali, ngiyamdinga lo Jesu, indawo engikuyo ayingifanelanga, indawo engikuyo. Mawukhona usiphakamisa kakhulu isandla sakho, sithandaza kanye nawe. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you brothers, God bless you brother, God bless you sisters, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ngiyazibona izandla, ngiyazibona izandla. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Nini ziphakamiseni nje izandla zenu ngingamesazehlisa. Nangu uNkulunkulu enibuyisele endaweni enazalelwa kuyo. Nangu uNkulunkulu enibuyisela endaweni yamandla, endaweni yobungcwele, endaweni yeprotection. Uyanibuyisela. Cela nini niphakamise izandla zenu, nisukelani khona nigijime neze ngaphambili, sithandaza kanye nani. Thank you Jesus. Hosanna to the sing Hosanna, to the sing Hosanna, Hosanna to the hallelujah. Sing Hosanna, Hosanna, for the last time, I can stop it in a song. Everybody. Sing Hosanna. To the highest. Hosanna. Sing Hosanna. To the sing Hosanna, to Hosanna. Kuthi angibuze lo mbuzo othi uyoyichithelaphi inguna phakade yakho na? Uyawukhiphana umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na?
Mawukhona usasele lapho ke emuva. Take a decision. Ezosiza ukuphila kwakho. Ayizukusiza wena wedwa. Yosiza ngisho abantwana bakho. Cela uvele usuke la ukhona uze ngaphambili. Sicela ukuthandaza nawe. I feel ukuthi namhlanje na usuku lwabantu abathile abanye abasemela lapha ngemuva. Ngicela ukuhlabelela once. Umvangeli eseza ngaphambili. Sizawuthandaza. Thank you Jesus. Oh sana vele usuke la ukhona uze ngaphambili. Vele usuke la ukhona uze ngaphambili. Nkosi ikhuluma nawe. Nkosi ikhuluma nawe. Uye lo khuluma nawe. Ukuthi uyena okubizayo. Cela usuke uze ngaphambili. Thank you Jesus. Singosana. Hosanna. Hosanna. Phakamisa izandla zakho phambili uvala amehlo ibandla libalekelele. Nkosi uJesu Nkosi Jesu, ngiza kuwe. ngiza kuwe. Ngiyazibona bengisendleleni ehlayo. Ngiyazibona bengisendleleni. Ngiyazibona bengisendleleni eyisekufeni. Ngiyayibona bengisendleleni. Ngiyazibona besendleleni engisakude nawe. Ngiyayibona bengisendleleni. Kodwa khona manje ngiyaphenduka. Kodwa khona manje Ngiyaphuma endleleni eya eJericho, ngiyaphuma endleleni eJerusalema. ngiye endleleni eJerusalem. Endleleni eJerusalema. Ngiyalishiya izolo lami, Ngiyalishiya izolo lami. ngiziphokophela phambili. Phokopela phambili. Thatha impilo yami, Thatha impilo yami. yenze yakho. Yenze yakho. Hlanza izono zami Hlanza izono ngegazi lakho. gazi lakho. Ngenze ngibe isidalwa esisha. Ngibe isidalwa esisha. Ngenze ngibe isidalwa esisha. Yenze ngibe isidalwa esisha. Thethelela izono zami. Thethelela izono zami. Bhala igama lami encwadini yaphila. Alinga amancwadi nokuphila. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ngiyavuma ngomlomo. Ngiyakholwa ngenhliziyo Ngiyakholwa ngenhliziyo. ukuthi washiya amazulu Ukuthi washiya amazulu weze emhlabeni wazofa emhlabeni wakho ngenxa yezono zami. ngenxa yezono zami. Amen. Baba wethu ongcwele, Baba wethu onamandla, thizwi lakho abeza kuwo bavalile ngaphandle. Naba sebakhona Baba wethu ongcwele baphenduka. Uthi ezwini lakho uthembekile ukuthi ubathethelela. Wathi noma zibovu njengegazi Baba wethu onamandla onke uzenza zibe mhlophe. Wathi wena uyazithatha uziphonsele wandle lokukhohlwa. Baba wethu onamandla ngizanabo kuwe ngibabuyela ngegazi, ngibabuyela ngomlilo egameni lika Jesu ophilayo, egameni lika Jesu ogcotshiwe, egameni lika Jesu ohlezi ngakwesokunene sika uNkulunkulu. Lithi izwi lakho incwadi yamacala Baba wethu onamandla nayo yabethelwa. Sathethelela izono zethu babiyele uNkulunkulu wethu onamandla lonke uhlobo lamadimoni belibathomenta siyaliphihliza egameni lika Jesu ovukile kwabafileyo. Yathi ingilosi nimfunela nophilayo kwabafileyo na Baba wethu ongcwele bafihle egazini lika Jesu, egameni lika Jesu onamandla, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Benze uNkulunkulu wethu onamandla bebeyidalwe ezisha ngokholwa egameni lika Jesu ophilayo. Thatha indawo yakho in Jesus mighty name we have prayed. Egameni lika Jesu, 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 egameni lika Jesu. Jesus. Come on, Jesus. Come on, Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hosanna to the highest. Oh, Hosanna to
Sing Hosanna. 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 To the King. Siyabonga bangcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakhonza kusasa ngo5. Intercession yaqala ngo6, imvuselelo yaqhubeka, posta ku Facebook, posta ku Instagram, mema abangani, mema ihlobo, mema abagulayo. Siyabonga kakhulu Nkosi yomusa sibusise. Baba naba baphuma bayemakhaya. Babiyela indlela yonke. uNkulunkulu wethu ongcwele, bavulela iminyango evaliwe. uNkulunkulu wethu onamandla onke abangathola umsebenzi kusasa bathola ama calls. uNkulunkulu wethu ongcwele la uvule khona iminyango. Biyela emakhaya ngamalanga bomlilo egameni lika Jesu Kristu ogcotshiwe. Amen.